Sanibingelela nonke emakhaya ababukeli be-Blaqlife TV, nihleli no-Longstar kuhlelo lwethu esithi Sikhipha Izimfihlo. Namhlanje sihleli nodadewethu othi kunemfihlo emshisayo afisa ukuyisharisha nathi, sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi? Sanibonani nonke babukeli emakhaya, ngiqhamuka kwaNongoma mina. Uqhamuka kwaNongoma. Yebo. Okay, mawuhleli kulesi sihlalo ngithi isihlalo seyimfihlo. Yebo njalo. Ithini imfihlo? Hey, imfihlo yami ushuthi njengoba nje ngilana ngifisa ukuthi ngikhulume nemfihlo ngoba isihlala isikhathi eside impela. Kwenzeka iphutha lokuthi ngigcine ngithandane nobabezala saze saya ocansini naye. Manje iphutha into eyenzeka kanye iphutha lela ngithi. Yebo. So wena uthi ugcina usuthandana naye sesilona iphutha lelo. Yebo. Sekuyinto oyenzayo. Yebo. So uthi nithandana naye iqale kanjani lento nizenithandana? Okusho ukuthi umyeni wami umuntu osebenzela kude osebenza eGoli. Uma esebenza eGoli umkhwenyana bese fika ubabezala kumina. Vele akhombisa uthando nje lokho engathi uzongibheka uzongichecka ngibuza athi umakhodo ukahle ulele kahle azonqongoza nasebusuku athi angivule anganaso isiqiniseko usuzwe ngathi nginomkhuhlane. Maye ngene ubabezala afika ubabezala ekhulume kahle njena kanti hela muhle naye nasebusweni so ngacana nami sengithathekile. Okay, so ungqongqoza kwakhe ethi uyakubheka ha umakoti wena wabona ukuthi athandane nawe noma wakutshela ukuthi umakoti ngiyakuthanda noma nawe tholana sensempedeni? Wayekhuluma izinto njengayiqonda ngibukise namavidiyo angisendele namavidiyo nje. Amavidiyo ani? Ko WhatsApp amavidiyo ezinye abantu abathandanayo nabenza izinto. Okay, kulokhu ekuthu ukusendela amavidiyo abantu abathandanayo obenza izinto. Awusabuza ukuthi awubabezala yini manje lento ngisendela yona? Ngaqala ngambuza ngathi mina kuyini konke lokho wathi umakhoda uyona ingane. Okay, engingabeni kwakho ingane nasanibona ukuthi ithandanani? Sathandana wayemuhle into yayichama nje nawe wawungakuthatheka. Yini ngibone ngathi uthi vele nawe umthanda nje before asho na amagamani? No, I developa ngenxa yezinto ayingenzela zona. Wayinakekela, ingithanda, ngithengele izinto ezikhala kahle nje. Wayenice kakhulu kimi nami ngaze ngabona ukuthi hey umyeni wakho engakuthengela izinto ezikhala kahle. No, umuntu babe sengishilo ukuthi behlahlala eGoli. Befika nje mhla efikile wasuthi yena ufuqa ngemali nje isikhathi samanaso nokunakekela njengalo babakhe. Angithi umyeni wakho besebenza eGoli ngenxa ukuthi ufuna ukuzamela nina ezumndeni. Yebo. Ubabezala behlala eduze ngoba vela msho usemdala. Yebo. So manje bekungani ukuthi kena umela umndeni wakho? Ngizamile kumphebeza ikhathi eningana kodwa nami ngihluleka. Okay, so iyona mfihlo le? Yebo, iyona mfihlo. Kodwa ke futhi into eseyenzekile ke izidala ukuthi le mfihlo ngize ngiyikhiphe ngoba sasivumelene naye ukuthi sizozisena naye egodini. Ngiye ngakhulelwa. Okay. Ekukhulelweni kwami ngakhulelwa kwaze kwaphela unyaka. Akubeletheki kwakona. Ngisho bethi bayangisusela esibhedlela lutho angisikho kwakona. Ukhulelwe ingane yaba? Angazi noma yamkhwenyana noma yababa wakhe. Okay, ngoba sikhuluma nawe nje ukhulelwe. Yebo. Okay, so mawuya kodokotela bathini odokotela? Bafike bethi ingane akakulungela ukuphuma kodwa kumele ngabe siphumile manje. Ayikhulile ngokwanele. Basho njalo kwesinye isikhathi bavele bathi iyacasha ingabonakala kwakona. Kubantu bezulu kuye kubona. Yebo, iyona ke into eseyidala futhi ngizokuthi ngikhulume le ndaba ukuthi lemfihlo ukuthi ngihambile nganyonyoba ngacela umngane nami ngathi akangiphelezele. Sahamba saya kumuntu obonayo ke ngomkhana wami akekho umuntu okeGoli vele wathi ke ngamtshela ke kodwa nje abantu ababonayo basethi ke yena angobuya ke ngimtshela impendulo ukuthi kuthiweni kuze kulungiswe lonto makuthi kufuneka kube khona okwenziwayo kuze nami ngikhululeke ngoba sekuyangigolisa. So i-relationship kamyeni wakho nobaba wakhe injani? Inhle kakhulu. Inhle iqiniso wena. Uthandana nababa wakhe ngala uthandana naye ngala. Angeke ngize ngisho kanje ngoba ngafika nje kuvele nje eyiqanda kuyena ubaba wakhe kuvele kukuhle namanje bengibona kusakuhle bengaboni lutho othothisayo. Umyeni wakho yena umuntu onjani? Uzilungele nkosami ingelosi bakithi. Ngelosi. So masumtshela lolu daba uzoyithatha kanjani le ndaba?
Hey, angazi-ke lapho ngoba inzima yona iyesinda nje kwakhona ukuthi ngimtshele. Kepha kuyaphoqa ukuthi ngimtshene ngoba manje ithe umuntu ohlolayo uma kuze kuphela amasonto amabili kungekho kwenzekile ngizofa kanye nayo lengane. Uzofa kanye nayo ingane. Yeah. Okay, so umshado wakho uyazi ukuthi usengcupheni. Uzokwenza njani-ke if ukuthi ingane yababezala lo ikhulelwe? Ngicabanga ukuthi bazoxoxisana phela njengomndeni, angeke bangilahle nengane yabo. Angithi igazi labo lele ngiliphethe la. Hayibo. So manje ufike uthandana nobabezala, uthandana nomkhwena wakho, uthikena ngebakulahle. Uyacabanga ukuthi bona bayigazi wena wangaphandle. Yebo ngiyakwazi. So ngenzeka ukuthi balahle wena. Ukhona kodwa oyedwa ozongithanda kubona. Ngibona ukuthi bazonginqaba bobabili. Ukhona oyedwa? Yeah, ngizoqhubeka babezala phela mingabe ngasangifuni umyeni. Okay, so manje sifonela umyeni. Yebo ngajabula. Simtshela lolu daba. Yebo kumele ngikuthule kuyena kunzima kona kodwa kumele ngimtshele. So usu-ready ukunikela ngomshado wakho? Yeah, kumele kwenzeka kunokuba ngife kufe nengane. Oh, so manje isizathu sokuhlala la ngoba nawe uzofa. Ukube bekuzofa ingane kuphela ngabe sikhona la? No, nayo bengeke ngivume ife phela ingane yami egcineni. Ukuthi ekabana kusho ukuthi ingane egcineni isibusiso sivela kumdali. Noma ethe ukuthi iqhamuke kanjani. Hayi, okay. Sajabula ukuzwa lokho. No, asimthinta umnyeni wakho. Simtshele ngalolu daba sithemba ukuthi uzolizwa and ngebakulahle bobabili. Yebo nami nethemba elinjalo. Asimthinte. Sizwe ukuthi uzothini ngalolu daba. Awusabi? Ngiyasaba kodwa ngina-choice. Ngcono ngoba uyakwazi ukuyibamba iqine. Sawona bhuti? Yebo njani? Siyaphila unjani? Ivukile singezwa kuwe. Hayi siyaphila. Ukhuluma noLungsta la e-studio ka-Blaqlife TV. Kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Mana kanginayo imfihlo, ngiyacela komthatha emsebenzini ukuthi. Hayi no, sihlelo nomama wasekhaya la uyena othi unemfihlo bakithi acela ukukutshela yona. Manje bedinga usizo lethu, umama wakwakho. Umama awu ngibeke indlela kancane. Okay, ngicela umbambene. Uyibambe kanjena. Sawubona myeni wami. Mayithulule. Unjani baby? Kwenzenjani? Thando wami, mathinta imfihlo. Sithanda sami. Angazi nokuthi ngiqale phi kodwa kumele ngikhulume egcineni. Yebo baba, angithi uyakhumbula? Kunendaba ejulile lana baba ebeyidinga ukuthi ngithole abanye abantu abazongilekelela ngoba uma ngingedwa angeke ngize ngikwazi ukuthi ngikhulume kuwena. Ingakho futhi ngithe angicele bona sikhulume efonini ngoba ngazi ukuthi uzothi uma ngabe sikhuluma sibonana sihle ndawonye ube sewenze njani. Uyakhala ke lokho mayithulule ngoba phela kalade nje mina nawe sikhulume efonini ngoba wathi ukuthi lapha emayini ngithole nje inhlanhla. Nayo ngithole inhlanhla. Kulungile-ke ngoba usise wamthola. Ibeke le ndaba ngizokwenza njani? Yebo baba, njoba wazi baba-ke ukuthi ngizithwele. Njoba sasixoxile indaba ukuthi sekuze kwaphela unyaka golokoqo. Umntwana akafuni ukufika. Kunenkinga nje ezibingqinamba esingazazi ukuthi ezani ezibaxakayo nodokotela. Waze wathi-ke angihambe ngiye kubantu ababonayo. Ngiye ngaya-ke izolo. Usekhona ubaba? Ngibuze khona engingakuzwa kahle. Lapha engithunyelwa khona lolu cingo luvele imfihlo kodwa wena uma ungabe yibo ababonayo na onabo? Cha baba, abanye abakwazi ukukhipha imfihlo okusho ukuthi kube nezimfihlo ezivelile lapha yana kumthandazi njengoba kade ngiye kuyena. Kodwa manje le mfihlo ayikhiphile. Phela kufanele siqede ekamelweni kodwa ke ibeke ke nothandwe wami ngizwe ukuthi kwenze njani. Yebo. Yebo baba. Umthandazi ubeke ngokuthi njengoba ngikhulelwe nje ngingakwazi ukuthi ngibelethe sekuzoba nesikhathi eside kungenxa yokuthi
mina baba ngiye umntana umuntu phela ngani ngibeka indlebe ngiyazi ukuthi ngiwami isikhathi sombongo lesikhulu bathu kwenzeka iphutha baba ungaba nobudlelwane nobabakho. nathi yakhatha uphinde Ngithi ngibe nobudlelwane nobabakho. noma uzwakahle awuphinde wento umzodo uthini khuluma ufuna ukuzwa uthini Ngithi umzodo akhuluma ngifuna ukuzwa khuluma uthini khuluma phela lokho esengike ngakusho baba kukho kunye. uthini ngifuna ukuzwa lapho phela khuluma Ngiye ngeqisilili baba ngingafanele nobabakho. wento umzodo uthini Ngiyaxolisa sithando sami, ngicela ungixolele. aphila Ngicela ungixolele. uyaphila Ngicela ungixolele. Ngicela ungilalele baba, uyazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyakuhlonipha. Ngiyacela abantu ungixolele. Angazi nami ngangilingwe yini. ngizocela ilizwi ngibuzwe kahle ngibuye emazweni akithi ke ngiyizwe ukuthi uthini Usuzokwazi ukubuya manje baba ngithi. phela kwakomozi ngiphulisha lenziwa kanjalo uthini awuphinde Sithando sami ngicela uhlisa umoya bandla ngiyakucela. Ngiyacela lento nami ingaphezulu kwamandla ami yangehla ngenhla ngangazi ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe babakho konke angisebenzisela yona angazi kwenzekani nami. awuzizwe yini edala lokho ukuthi yini edala lokho Edala ini. uvule ubaba wakhe Baba kumele silingisise. uvule ubaba wakhe Baba kumele silungise indaba le. Kunomntwana ozayo baba sicabangele yena ke noma ungasangicabangelanga mina cabangela noma yena ke ongcono ngithi uyazi kade sizama ukuthola umntwana. Angiphuzi baba uyangithuka njengamanje. Ngisazi kumele ngithini ke kubaba manje. Ngathi ulivalile. Yho nje tutu. Simzami futhi. Sabona? Okay, sama ukugcina. Hello? utaliliwa wena ntombi uma ngibona thola kwami Hello? Baba ngixolele. Ngiyaxolisa baba. Baba ngiyaxolisa usangithandini. Yena umntana wethu uthini ngayo uthini ngacabangela yena okungcono ke mina mongasangicabangeli. Ngiyaxolisa idlishiyele yobe. Asana asimnyeke ngempela ish. Bengithi ngeke ibe nzima kangaka. Amuza uthe uzothatha ne-leave. Angithathi ke manje uma ngithatha imithwalo ngibaleke yini. Uzobaleka kanjani? Ngithi kuthiwe no 2 weeks. Uzongibulala baba. Dinwe kakhulu. Kodwa phela fanele uyimele lento lena ngithi iqala uyena. Bengazi ukuthi izoba nesiphetho esinjena. Hayibo. Ukuchaza ukuthi ke no ukuthana nobabezala bungazi ukuthi ke nako kuba isiphetho esinjani.
Yes, but so- no, but ijabulela ukuthi ke na ukwazile ukuthi uthathe step sokuqala. Vele besingalindele ukuthi ashaye izandla. Kufanele adini, umenze kabi, umlimazile. Abantu abamenze kabi icala la uwena nobaba wakhe. Abantu abathandayo. Okay? So manje at least useyazi. At least isizoba khona iway forward. Yabo? Asibonge lokho. Neyizela ke babukele emakhaya ukuthi akukho kufihliwe ngasoze kwavela. Namhlanje udadewethu usenkingeni ngoba hayi wayicanga ukuthi kuzoba imfihlo egodini kodwa nansi ifuna ukuphuma kukhanya ilanga lapha eminyango. Siyabonga kakhulu ke babukeli beBlaqlife TV. Ningakhohlwa to share, like and subscribe. NguLongstar nginithanda kakhulu.